Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso. Ngicela ungalenzi iphutha kusekhala, subscribe ku-channel, ulike ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Inganza kwethu osukwini la izolo ngeke ngawenza nje amanye amavideo phambilini. Osukwini la izolo bekade kutrenda-ke iy'ndaba ezibuhlungu ezokusha komuzi kaNgizwe Mchunu. uNgizwe Mchunu wayewumsakazi wokhozi FM, but njengamanje udila noma ugxile ikakhulukazi kwi-organization ekuthiwa i-March to March lwisana nokubala kwabantu bokufika abanganawo amaphepha la eSouth Africa. So izolo-ke kuvele indaba ezibuhlungu ezokusha komuzi wakhe, engathi kusho konke obekuphakathi. So sekumele aqale akhe athenge ifinisha nezinto nje ezinye zasendlini njalo njalo. So kune video noma ngithi i-voice note etrendayo njengamanje, ikakhulukazi Facebook abantu bayishare, but i-voice note le iqhamuka from ipage leZwide Production. Engathi kunomuntu oqhamukayo ovelayo as umuntu okuyena oshise umuzi kaNgizwe Mchunu. Lowo muntu engathi ufonele uZwide weZwide Production wamtshela isizathu sokuthi ingane eshise umuzi kaNgizwe Mchunu. But ngicabanga ukuthi emva kwalesigameko kunabantu abaningi abazothatha ama-chance njengayo nje le voice note. Okungenzeka kube umuntu othatha ama-chance, mhlambe ofuna ukuzenza umuntu oyinyanga thizeni ukuze akwazi ukuqola abantu. But inganza kwethu ngizokudlalela le video le voice note uyizwele ukuthi le ndoda ithini, kungani ishise umuzi kaNgizwe Mchunu, iwushise kanjani. Angizokhuluma kakhulu, ngizoyidlala le voice note nawe uyizwele bese uyaphawula kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho. Nayi le voice note le. Ukhuluma noDavid Moluzi la. uDavid Moluzi ubhuti kamfowethu lo uxabene lo bafowethu uCunu. Lento ayiye lo muntu lo ubona ngathi uyipresident weAfrica. Uzungichazele namhlanje ngithi kuyena kudala ngikakhuluma nabantu bemedia abaningi kakhulu baseKZN, ngathi ngifuna inamba yangu kolunye bafoko ngithembisa la bathi conference call nami nabo labajida la lo mfana lo wesimchisele indlu namhlanje nomunye wakhona lo bawu2 la madoda ngifuna phansi phezulu and kusazofiwa mina ngiphuma eMalawi. Mina umfo lo cabane no alo bafo uCunu lo eJoburg, mfowethu mfana omncane ozemba kwawo. Ngifuna ukuthi kuyena lo Mchunu lo ngichazelene ukuthi indlu yakhe yachiswa ngomuntu. Labantu bebeza kuleyo ndlu leyo befuna yena, abantu befuna bemshaya ikhanda, but abashisa ngandlu. Leyo ndlu leyo yachiswa ngomuntu. Leyo ndlu leyo ishiswe yimina, and ishiswe yimina. Thina sisebenza ngento zesintu, sithumela abafana abancane. Leyo isayini kubonakalisa ukuthi akanamandla lo mfana lo uCunu lo akanamandla. La kimi ngizama umchallenge, bengafuna ukucitha gas, but ngifuna nje ukuthi ngumonakalise ukuthi usemfana omncane. Labantu bathumele lapho bafike abamtholanga, but vele bachaza ngathi bangamdubule. Ngizodila naye mina ngokwami. Izinto zesintu asiyenzi into yokuthi sizoba negazi, but umuntu maye banenkinga challenge liba ne-challenge abanayo vele uyosuka kufiwe makufiwe. Lo bafo lona uhlukumeza abantu ukufika, thina abantu ukufika-ke kabuhlungu. Into singazoziyamukela. Abanye banamandla ukuthi bazothini, but mina nginawo-ke amandla, and amandla enginawo ukuthi mina naye nabo ulawuthula uthula amadoda. Ngifuna ukuthi amadoda awuthu kahle kahle mina nabo, if bona bazibiza ukuthi amadoda kahle kahle bazibonakalise njengoba mina ngibonakalisile. And ngizama ukuthi-ke yena njengoba kuthiwa uvakashile wayekephi if unengane ukuthi uzophendula ngendlela yokuthi yena uzibonakala mhlawumbe uyinkunzi. Hayi-ke makaphendule, mayiphendula azayazi ukuthi nginika nje 5 days iningi kakhulu, ngizomshayisa ngezulu mina. So sengithumele umuntu ukuthi makenzeke, mina ngishayisa ngezulu. Into okwenza izulu i2 seconds la kimi ukuthi izulu masenza sinema lawo silenza izulu sisebenza igama lesibongo somuntu 10 minutes iningi kakhulu. So sikushaye uthumisa uphelile sicede ngawo. So yena lo mfana omncane uyafana ukuthi ufana ukuthi akanye endabeni, mfana omncane kakhulu. Nalo munye wakhona lo bawu2
ngiyabadinga phansi phezulu faka le voice note ifake yonke indawo ufuna bayifike bayizwe futhi ukuthi ngisikini na ningabafana abancane lento niyenze kuhlukumeza lokufika nisazoyibona nisazothola lokho nokufunayo ukufa vele kusezandleni zenu nibambe ukufa ngokwenu nina akekho umuntu obambe ukufa kwenu nina abantu bambe ukufa kwenu so mina ngikhona kuni-challenge if ninenkinga nalento engiyikhulumayo mabangithinte kubanike i-location lapho ngihlala khona ngibanike ne-location ukuthi bafike singa-challengeana mina nginankinga mina into zomoya into engizaziyo ukubulala umuntu uyi-2 second game not ngizibamba no mina ngiyathakatha inyanga nje into encane lezo not inyanga zenza zikhezetheni ucinza ukuthi izomshayisa ngezulu 50 years ukuthi ngishayisa mina ngikhuluma into engayenzi 2 seconds uhambile so if unenkani ezibizwa ukuthi unamasenda amakhulu athi unamasenda amakhulu ihlukumeza abantu esitratweni akayenzi yenzani ngisibonile isikhathi senu siyafika siyaphela manje if lamadodana anenkani ngicela ba challenge mina ngibabonisa ukuthi 3 days not 3 days 3 hours iningi kakhulu uzaba ungalibona ilanga nala emhlabeni then ngiyabini ukuza ama-possible manthezulweni asenziwa kanjalo wathinta umfana wrong lo mfana ucuna wathinta umfana wrong ahlukumeza umfana wami eJoburg ayibona yonke le nto so ngizama ukuthi le nto ngenza revenge indlela okhuluma ngomfana wami and kusazofika mafuna responda inamba yami ngakunikeza inamba yami anytime ngiyayibiza le namba 8063 problem onenkani ngithi kuwena onenkani if ninenkani nonke nje msunye ezinja ngisikuni ngikhona mina igama langu David Mlozi ngisibena msunye ezinja abantwana bamahule kusazofiwa kusazoyiwa kude vele niqale imbi ngizoziphele lezo zinto ezishisile and ayikho into enoyenza futhi nonke onenkani ufuna challenge mina masiye khona sinika ne 10 minutes things umuntu ubani uzophila emveni kwe 10 minutes noba kude kangakanani mina ngithatha phansi and ubudomo benu ukuthi nifake i-social media nifake namagama wenu awuse-ID igama lakho leli wabizwa la yilona isibongo sakho thina sisebenzisa isibongo sakho negama lakho ukuthatha phansi akuhluphi lokho because nifaka amagama wenu oqiniso social media sokulula kakhulu ukuthi sinithathe phansi so ngifuna ukuthi if unenkani madoda ngilinde nina ucuno lo izindlu zishile nempahla yonke ishile asifuna ukuthi umphefumulo vele ingane zifuna sishise ngaphakathi but ke angikwenzi lokho ngifuna yena ingane zenza lokho ngifuna yena so if yena challenge aka challenge athi ngiya challenge sibone ukuthi kuyakephi angithi yena ukuthi uyindoda amasendela wa mina ngiyokugqokisa i-dress mina wengazana so mase yena ushona amasimba lawo nohlumeza abantu kufika bayenze so masi yena khona manifuna sikhona sibone ukuthi bani nabantu zokufa mina no2 ngiyokufa nofahlo then ngibuye futhi ngize kulo umuntu wabani uJenita ezosuma ngiphinde ngibuye ngibize kulo sisi wetutula umunye lo angifuni kakhulu abantu besifazane ngifuna nina madoda if ngaqala na bonke abantu bazokulinda ufunda isifundo so ngifuna ukuthi kunina if nine challenge let's continue masiyenze lento ngiyaphuma mina ngithi muzana ukusola abanye abantu ukuthi banochisa izindlu inamba ngifakile nanzi inamba ikhona anytime ngiyafona sihlangane if ubona ukuthi wena unamandla amasenda amakhulu basihlanganene sibone ukuthi banomkhulu banomncane sibone ukuthi kuya kephi ejwala abantu baflo abantu kufika bayenze ngihlukumeza umfana wami eJoburg ngitwenze ngithi kunina if ninenkani ngifakile inamba faka mina msana bani problem faka i-location nina ngizofaka i-location mina sihlangane face to face ngibona ukuthi mina abafana bami bazonishaya mina not ebusuku angidubule mina othokoloshi bakushaya mina nje 2 seconds if umuntu onenkani nje makangena athi mina ngiya-challenge mina ngimbonise nje ukuthi ngenze example ngiyenze yona if ninenkani ngenani sibona senza kanjani thina eMalawi sihlale ake ngaza kwethu ngithembe ukuthi nizwile i-voice note lo muntu uqhamuka as umfowabo walendoda esanda khilisana nongezwe umchuno okuyindoda yaseMalawi nalo uthi waseMalawi but if ukwazi ukulalela umuntu kahle indlela akhuluma ngayo lo muntu lo okhuluma la uyezwa ukuthi umZulu lo but uzama ukushintsha ilanguage akhulume as ikwerekwere ukuze mhlambe simkhole ukuthi ungowaseMalawi lo ngimbona njengomuntu ozama ukuthi azenze inyanga abantu abazoyithemba ukuthi iyakwazi ukwenza izinto zenzeke ngokwesayensi eyasekuthakatheni bese kuba ukuthi mhlambe kunabantu abazomfollow abamlandele bafune mhlambe imithi kuyena bese labo bantu bagcina beqoleka ekugcineni but inganza kwethu awucommente ku-comment section ungitshela ukuthi wena uyizwa kanjani le voice note nje kuthini ukuphawula kwakho siku-Trend TV engizohleze ngikhona ngolethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku asihlangabezane kwividiyo elandelayo.